Baptist featuring the Prince. ish Dali love Standa Standa sam sam. Ngangikuthanda Rocket umshini Dali love Standa sam Standa sam. Ngangikuthanda Rocket umshini Dali love Standa sam Ngangikuthanda Rocket umshini Dali love Standa sam The Prince. Rocket umshini Philweni isithandwa sami bengithembe wena. Ngithi nguwe maqonda nowami isithando sami. Ngithi nguwe soqopha naye umlando. Bantu bebukela kithi bethi ama-couples bevele befisa ukufana nathi. Kodwa wena isithando sami wabona imali. Waxoshwa imoto waxosha umcebo. Wakhetha ukulandela abanye abantu. Mina ngithi uyangithanda ngathi cha lutho. Uthanda umcebo wami kuthanda konke enginako. Wathi sekuphela washiya ngathi ngathi ngushephisi osuphela umsoco. Kodwa uzongikhumbula sithando sami ngoba incimbi yashisa la uyakhona. Hamba juba lami sebe yochutha phambili. Vele usazobona ukuthi itheni lento yenzimina. Dali wami Standa sam Sithando sami. Ngangikuthanda Rocket umshini Yeah. Dali wami Standa sam Sithando sami. Ngangikuthanda Rocket umshini Dali wami Standa sam Ngangikuthanda Rocket umshini Dali wami Standa sam Ngangikuthanda Rocket umshini And the Prince. Kona kunzima akukho lulazi udali bengimthanda ngenhliziyo yami yonke wakhetha ukungiphula namhlanje ngisale ngedwa ngiyakhala ngiyethemba lokuthi mangikhuleka kuzobuya ubaba uNkulunkulu uzongizwela cela sivala amehlo baba uNkulunkulu simakade sezulu ngiza kuwena manje ngiyethemba lokuthi mangikhuleka uzongizwa manje ngiyabona kunzima ukudala kwami ukhetha umshini manje mina ngisale ngedwa ingakho ngiza ngikhuleka nginethemba lokuthi mangiza kuwena uzongizwa nginethemba lokuthi mangiza kuwena uzongiphendula ngiyazi ukuthi ukhona nawe lapho khona uyangibona futhi uyangizwela njengomntana konsuku zonke uyabona kunzima kuvukeke akuyeke indawo ngoba phela udale ngiyamkhumbula kona sekunzima izinto ngazuthi simile yonke into imile nempilo yami sidakela isayina lapha ngaphambili ngiyasho ukuthi khona ukushodayo uhambe nenhliziyo yami kunzima ukuphefumula phela kuyekho naseduze kwami udali bengimthanda baba uNkulunkulu simakade sezulu mina nginethemba lokuthi usase khona lapho mina baba uNkulunkulu yinkosi yami wangilekelela eqaleni wangihlambulula izona namanje nginethemba lokuthi uzongisiza futhi kuzosisa konke bese bezodala buya kube uzongilekelela ungivulele indlela zami uzongilekelela ungikhanyisele indlela zami uzongilekelela ubuyise isithando sami phela nguyobalekile imali angendaba nayo baba uNkulunkulu ngicela ukuthi ube nami nangalesi baba mina sengiya kumemela kade mina ngilokhu ngizama mina ngizama indlela zami but sengiyabona ukuthi izinto zami azilungi sidinga wena phakathi baba simakade manje ngiya kumema ngithi baba sondela ngiyacela simakade baba uNkulunkulu Dali wami, sithando sami uhambe kahle dali wami. Zokhumbula sithando sami. Ngithi hamba juba lami sebe yochutha phambili. Okwenze kumina nawe usazobathola bazokwenza kuwena. Thande bengikunika lo uthando likandele bani. Bengikuthanda ngenhliziyo yami yonke. The Prince out.